Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa liba. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion lele, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafikeng ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu, bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke sibhalelwe, mangingachithi isikhathi, manginibeke odabeni. Sanibonani eMafiki. Ngiza nodaba lamanyala, ngisebenza esibhedlela ngunesi. Amanyala ayenzeka kuleya ndawo amaningi, kodwa-ke mangithi yonke nje indawo ekusetshenzwa kuyo amanyala ayenzeka. Yonke indawo enabantu iye amanyala ayenzeka. Ngisebenzile isikhathi eside njengenesi. Umsebenzi wami ngiyawuthanda futhi kakhulu. Ngelinye ilanga kwafika nje esinye isiguli. Ubaba umfundisi lesa siguli esafika. Wayebe sengozini yemoto. Ayafike nangempela umfundisi admit wanikelwe esandleni sami. Hhayi-ke njalo-ke ngiyambheka, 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 ngiyambheka. Isimo sakhe sasingesibi kangako, kodwa engakwazi ukuzenzela kahle izinto ngoba nokumyisa endlini yangasese ngangimisela khona embhedeni ngimsule ngibuye ngimgeze. Nokudla wayedliswa yimi. Umfazi wakhe-ke wayengapheli-ke ezombheka nkosi yami. Ubona ukuthi inhliziyo ibuhlungu kumama. Kubi. Waya wayengathi uyalulama, wayengathi uyalulama. Saphinda futhi isimo sakhe sasibabucayi ngendlela eyisimanga. Waphinda futhi kwangathi uyalulama. Uthe mayilulama wabe sengicela, ethi ucela ngimenzele ifavor ngoba sasesijwayelene, wasehlale boma 3 weeks. Ngathi hayi ungakhuluma baba ngizokwenzela ifavor. Wathi ngiyacela ukuthi umfazi wami mayingivisithile. Sorry. Ish. Ngiyacela ukuthi umfazi wami mayingivisithile ukungipha isikhashana nje naye, noma isikhashana nje singawu-20 minutes singaphazanyiswa muntu. Hhayi-ke nangempela akayi ngivume lokho. Fike nangempela umfazi wakhe, mina ngisayinakanga-ke leyo nto. Fike nangempela umfazi wakhe, kusho ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngimphuzise amaphilisi. Hayi ngingene, mangingena la ewodini yakhe, emadoda. Umfazi ungaphezulu, benza umkhuba. Ngethuka ngabuza ukuthi hayi bona enzani. Hayi wajuba umfazi, wajuba uhafu wabuyela ngasesayidini. Ngabe ngibuza ukuthi hayi bona enzani. Hhayi besexolisa kumama uthi uyaxolisa ubaba ubethu eyikhumbula lento kudala igcina. Ufuna ukuthi noma ngathi uyahamba uya kwelo babamkhulu abe sekwazile ukuthi noko athole. Hayi ngoba ke ngumuntu ongakuthandi ukukhuluma. Ngathi hayi mangiyembele kumina le ndaba ngoba babonwe yimi ngingedwa. Mangibe sengiyembela kumina ngiyithule kanjalo. Hayi ngayithula kanjalo. Kusho ngamahloni umfazi wanqaba kulawo malanga ukuza esibhedlela ukuzobona umyeni wakhe. Kwadlula 3 days, ngelesi-4 lo baba kwabe sengitshela ukuthi hayi umfazi wakhe ngathi akasathandi. Akasathandi ukuza ngenxa yalesa siganeko. So ngoba uyayithanda lento uzacela ukuthi ayenze nami. Hawu, ngakhuza umaye maye, ngithi, "Baba, ungithatha kanjani? Ungithatha kanjani webaba?" Wathi, "Hayi mntanami, sondela la." Cofa ifoni, angivezele ebhenki. Ebhenki wayena 220,000. Wathi, "Masingayenza lento, ngiza kunikeza u10,000 today, ngizakutransferela." Hayi, ngale ngithi, "Hayi baba, ungithatha kanjani? Angeke ngiyenze leyo nto, mina nginomyeni." Ngabe sengihamba. Ngekuseni lento yenzeka. Ilanga lonke ngicabangana nalento ukuthi, "Heyibo, ngiyayidinga le mali." Ngangisanda kufelwa nayimoto. Ngiyayidinga le mali, ingane yami kudingeka imali ye-trip esikoleni, ngiyayidinga le mali. Ayilithi ngibuyele kuye, ngithi, "Hayi baba, akho nkinga, singazama, but qala ngokutransfera." Ayitransfere nangempela. Ayisibe sesiwenze kumkhuba, singabanjwa. Ngeviki elilandelayo aphinde futhi athi uzangisendela omunye u10, ucela senze. Ngenza futhi nangomunye futhi, wanginikeza futhi u10. Hhayi, emva kwaloko walulama-ke, wabuyela ekhaya. Emva kwaloko azange ngiphinde ngilale nomuntu wesilisa. Ngaphelelwa umdla ukuthi kwenzakalani phakathi kwami naye, sengiphelelwe umdla wabantu besilisa, noma sengimtholile umuntu wesilisa, uthole ukuthi nginaye endlini kodwa akho mnyakazo ngoba nginamdla. Ngangitheke kubaba ngishadile, kodwa ngangingashadile, ngangizama ukumvimba kulowa mkhuba. So ngalahlekelwa imizwa yami ngalo lelo langa. Amanyala asazosibulala, amanyala asezosilahlekisela ngesinakho. Ngiyabonga, siyabonga.